Silapha nje sizonameka izono zethu. Sizoyinameka ukuthi sithwalele Nkosi. Nawe uyazi ukuthi okwakho yini ohlupheke ngakho. Haleluya. Amen. Angithi uJesu Kristu uze baze bayamsha ngengabuka iPassion of Christ bazalwane. Benza umfanekiso weNkosi uJesu nanxa ibethelwa. Ubhlungu obulapho uyabhaxabulwa ngandlela zonke. Haleluya. Yabona nanxa uyibuka le yafilimu wawena ubhlungu buba kuwe. Sengizohlala phansi. Sizovula nje lapha kuyisambulo. Isambulo sesithathu. Ngibambele sibopha. Isambulo sesithathu. Lapha ku2. Mama safuna ngesinye uJesu Kristu nanxa ezothi ezokhala uNkulunkulu ngenxa yokuqala kwethu.
Hallelujah.
uNkulunkulu akasamboni uJesu Kristu ngenxa yobona kwethu. Ngithi mina uJesu Kristu uthini? Ngenxa yobona kwethu uNkulunkulu akasamboni uJesu Kristu ngenxa yobona kwethu. Noma ngenxa yezono zethu esesinamekile kuJesu Kristu. Angithi ushilo uNkulunkulu wathi lethani konke ukuba indodana ithwale izono. Haleluya. uJesu Kristu usezuyasitheka, uyabona ukuthi no, awusekho umoya ongcwele kimina. Amen. Awusekho umoya ongcwele kuJesu Kristu. Ukhala ubaba wakhe ngokuba uNkulunkulu akasifuni sono bazalwane. Haleluya. Amen. Yise senza ukuthi thina sahlukane sikhelelane kube khona ibheli phakathi kwethu noNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu uyazazi izifiso zethu nezicelo zethu bazalwane. Amen. Ngoba ushilo wathi uthe celani konke ngizakunika futhi eyami indlebe ayizimi ukuba izwe. Haleluya. Kepha ngithi mina into eyenza ukuthi sahlukane noNkulunkulu ukona kwethu. Haleluya. Nanxa uNkulunkulu ezosithumela isibusiso kuwe ufike bese kuma uma nomnqema isibusiso bese sibuyele emuva ngenxa yezono. Haleluya. Ufakazi walokho uJesu Kristu uzwile ukuthi umoya ongcwele ususukile kuye. Haleluya. Uzwile ukuthi uNkulunkulu sengishiyile. Amen. Uzuyakhala ukuthi uthi Eloi Eloi. Amen. Sambulo 3 sofunda uverse 2. Buka ulimi. Sokuseleyo besa kufa. Ukuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kaNkulunkulu wakho. Amen.
Sengihlala phansi bazalwane. Lithi vuka ulinde uqiniso bekuseleyo obekuzokufa. Amen. Ngithi mina uNkulunkulu into akangayifuni kithina usithanda kakhulu. Amen. Kodwa into akangayifuni kithina ubona bazalwane. Haleluya. Amen. Ngithi mina uJohn ubalekele noNkulunkulu ngenxa yokuthi la efanele aye khona uyazi ukuthi uye10 zakhe. Haleluya. Manje uzoshumayela kanjani izwi lenkosi 10 zakhe. Haleluya. Usebalekelana ke noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umthumile. Haleluya. Ngase ngithi ke mina uPetro uhambe pheko olwandle wabuka uNkulunkulu amehla akhe siyasuka kuNkulunkulu wasebuka ukuthi mina ngihamba pheko kwasenqamuka ukuxhumana kwakhe noNkulunkulu. Haleluya. Ziningi izinto ezingasenza ukuthi siqhelelane noNkulunkulu. Amen. Sengithi ke mina ke khona kunjalo ke vuka ke uqinise ngokuba uNkulunkulu uyasivela ukuthi wena uyona. Haleluya. Izwi lenkosi elithi ke vuka kuqinise obekuseleyo obekuzokufa ngokuba uNkulunkulu uthema yeza kuwe akayitholanga imisebenzi yakhe iphelelisiwe kuNkulunkulu. Amen. Ngiyabonga. Kumela futhi zikhona into ezingalunga. Bengabe beyishonisane nale ngoba inkinga enkulu sikhuluma njalo. Funda mfowethu Isaka 15 verse 1. Impendulo ethambileyo iyabuyisa ukufuthela. Impendulo ethambileyo iyabuyisa ukufuthela. Indlela ophendula ngayo umuntu othukuthele akangehli ngendlela ethi nawe ukhuphuke kanye naye. Kodwa impendulo ethambileyo iyakwazi ukwehlisa umuntu uma efuthekile. Funda. Kepha izwi elikhuni livusa ulaka. Kodwa izwi elikhuni lenza umuntu acasuke kakhulu. Funda. Ulimi lwabahlakaniphileyo liveza kahle ukwazi. Ulimi lomuntu ohlakaniphile linendlela yokuveza ukwazi. Umuntu ohlakaniphile akakhulumi noma kanjani. Akabonga uNkulunkulu. Hayi siyabona uyafisa ukuthi kwenzeke ngalendlela ofuna ngayo. Manje ngeke kwenzeke inkinga indlela osho ngayo. Ngoba usitshelela ukuthi senze. Kodwa usitshelela ukuthi sikubone ukuthi uyazi. Kodwa waziyo ukuthi usitshelela ukuthi senze. Unendlela ithi izwi lenkosi ulimi oluhlakaniphile liveza kahle ukwazi. Bafowethu ngibona kanjani senze nje? Benithini nina? Ithineni imbono ngoba abantu bakhukhumele nje bathukuthele ukuthi mana ubafakanga kuleli cebo lakho kodwa uyabadinga. Kepha umlomo weziwula uphafuza ubuwula. Kepha umlomo wesilima uphawuza ukulima. Funda. Amehlo kaJehova sezindaweni zonke. Jumpa ke ngisho semonde. Yebo. Inhliziyo yoqondileyo iyafuna ukwazi. Nakho-ke hlala phansi kwethe inhliziyo yolungileyo iyafuna lalelani bazalwane. Asikhulumi noma yini. Ngoba umuntu okhuluma into ayaziyo umnandi ngisho ekhuluma. Akabonga uNkulunkulu. Ezinye izinto ziyadinga nje ukuthi simane sibene data mfowethu sigubhishe ngoba umuntu okhuluma into angayazi uzwakala eqala nje ekhuluma ukuthi akayazi into ayisho. Akabonga uNkulunkulu. Ezinye izinto ziyadinga nje ukuthi uyobuza bekwenzekeni mangabe kunje before ukhulume. Ngoba inkinga uyakhuluma impela. Manje nalento ekhulumayo bezwakala ukuthi awuyazi. Akabonga uNkulunkulu. Ngakho kasideni bazalwane ini ulimi lwethu. Ulimi luyamvimbela umuntu nalapho bengangena khona angabasakwazi ukungena. Futhi umuntu ngolimi lwakhe mfowethu namhlanje seqolile akakwazi ukubuyela emuva ngoba wathi mhla ehamba wakhuluma. Uvuka amagama noma esehlile ulaka seluphansi mayethi uyaqala ubulela uvuka amagama akho uthi kanje ngathi mina ngiyobuya ngifile manje ngiyaphila. uNkulunkulu anibusise.
Ngoba nje wayesho siphambanele ukuthi kufeziwe yini efeziwe. Yabona nje ngoba sikholwa abazalwane ngoba siphila uNkulunkulu unenjongo ngawe unenjongo ngami unenjongo ngawe. Kodwa leyo njongo ya kaNkulunkulu ngawe ungeyazi ungazani noNkulunkulu. Yabona ngoba siphila nje ayikho umuntu oyiphilela yena ukuthi uphilela nje ukuthi aphile emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu wathi mayidala wena wayazi ukuthi khona into ezokwenzeka ngawe emhlabeni. Okuyinto okufuneka ukuthi mawuphila uphilela ukuthi wenze leyo. Inkosi uJesu mayithi ufeziwe siphambanweni akufeziwe ukuthi sekufeziwe sengibethele kodwa kufezeke injongo yokuphila kwakhe ayekuzele kuphi emhlabeni. Eyakho injongo ngokuphila yini? Philela ukuthi uyosebenzela ibhanti ube financial advisor. Uphilela ukuthi ube imanager mhlawumbe eCheckers noma eShoprite. Akusinjongo kaNkulunkulu leyo. Kungabe injongo yakhe ezweni kodwa ngokombuso uNkulunkulu unenjongo ngawe.
Yabona uma sibuka impilo kaPeter eBhayibhelini, uPeter wayewumdobi, wayedobofisha. Leyo nto wayengasho ukuthi ngoba ngiskilled kulento le iyona njongo yami yokuphila. Kodwa mase kufika uJesu sekuvule kumqondo ukuthi wena injongo yakho akusikho ukudoba ofishi, kodwa injongo yakho ukudoba abantu ubalethe embusweni. Ukuthi ke mina yini injongo ngobuphila. Amen. Bazalwane, njengoba ngishilo ngithembile ngiyathanda ukuthi ngibuze. Yabo, ngiyathanda futhi ukuthi ngibuze. Kodwa ke ngoba lokho akuzi ukwenzeka, ngizokhuluma njengomuntu, ngizonithatha nonke nje abantu abangazi. Hayi ngoba mhlawumbe nginyathana. Cha. Kodwa ngenzela ukuthi ngikwazi ukudlulisa kahle lo mlayezo lo engizodlulisa. Kunento ke iyenzeke engayithandi bazalwane, uyizwe umuntu ekhulume ngisho efaka amajazi ethe emva kwesonto kunempilo. Mawula esontweni usukufile. Mawula esontweni wawuzothi nje wena emva kwesonto kunempilo. Mawula esontweni ufile. Wena nje unomfusho lo. Leyo iyangiphatha kabi ukuthi emva kwesonto kunempilo, ekubeni uJesu wayezela ukuthi lento osukuyizelela esontweni kube lempilo osukuyiphila la esontweni kube impilo oyiphila ngaphandle la uthi wena iyona mpilo lapho. uJesu bazalwane akazelanga ukuthi sizohlangana la. Yabona mawufunda iBhayibheli, alikho eBhayibhelini izwe lithi anokwenza iGood Friday unyaka nonyaka. Leyo yinto eyabonakala inhle nje ukuthi ake kuyoba isikhumbuzo sokuthi sake safela. Hayi ukuthi khona umnyalo eBhayibhelini othi kufanele kucelebrate iGood Friday. So bazalwane nje nginalokho ukuthi ungahambi uyitshela ukuthi usontela ukuthi uphile. uJesu akafelanga ukuthi webazali sozungeza la. Akafelanga ukuthi soshaya usilangazela. Akafelanga ukuthi uJesu sizolalela intshumayelo. Kodwa wafela ukuthi siphile ezweni, siphile senze intando yakhe. Amandla sesiwafumene kuphi la kulevi. Yabona mawufunda incwadi yabaseFesu 4 iyaveza ukuthi abanye baphila. Oyokuqala waphiwa ukuba umpostoli, owesibili waphiwa ukuba umprofeti, waphiwa ukuba umvangeli, waphiwa ukuba umfundisi, waphiwa ukuba uthisha, waphiwa ukuba umelusi. Zinhlanu lezifundo leziphiwo lezi. Kodwa inhloso yalezi iphiwo akusikho ukuthi umuntu abemkhulu, kodwa ukwakhiwa kwebandla lifinyelele ebunyeni. Iyona njongo kaNkulunkulu ukuthi ngoba silana ukuzokwakhiwa. Uma wena uzozela ukuthi uzozungeza yini ekwakhayo ekuzungezeni. Mawakheka ngesithi uyakheka, angingathathi nje ukuthi awakhisi. Uyakheka, wakheka ngokwentando kaNkulunkulu yini. Mawuzochithiza uthi wena hayi mina ngiphiwe ezweni. Uneshwe ngana ukuthi awuphile. Cela ukubuza nje bazalwane. Ngobani abakwazi ukudrive la? Mawukwazi ukudrive cela uphakamisa isandla. Mawukwazi ukudrive. Ningasaba bazalwane. Mawukwazi ukudrive uphakamisa isandla. Yabo abasebephakamisile. Umbuzo wami kulaba abaphakamisile. Ukudrive abakwazi ngoba bebuka lapha noma bakwazi ngoba bekwenza. Mawungakwazi wena ukudrive yini eyenza ukuthi ungakwazi ukudrive? Uyenza noma wenza. Ungathi ke ngoba ungasuke emzalwane ukuthi izwi awulaza uphiwe ungakazi ukufunda. Uzolazi kanjani ungakazi wenze ulifundo? Ngoba phela nokudrive kufanele ukuthi uyofunda ukuze ukwazi ukwenzani ukudrive. Kodwa ke into bazalwane engizokhuluma ngayo namhlanje ukuphila. Uma ngibuza lapha inkosi ukuthi mina ngizokhuluma ngani, ngitshelwe izolo kuthiwa ngizokhuluma la bengingakulindele. Kodwa ke bazalwane sizokhuluma ngani ngokuphila. Ngiyacela nje Khumalo ukuthi ngifundele uJohn 17 soqala kuverse 1 kodwa emphasis verse 3. Ngiyacela nje bazalwane nimuphe nje indlela uKhumalo esafunda uJohn. UJohn 17 isihloko umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Verse 1. uJesu wakhuluma lokho
wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile. Khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikhazimulise wena. Verse 2. Njengalokho uyiphile amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Verse 3. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena Nkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Amen. Uthi uJesu kuverse 2 la uthi labo abeza kuye ubapha ini ukuphila okuphakade kuverse 2. Kodwa mawusiya kuverse 3 uthi ukuphila okuphakade yilokhu. Uyasitshela ukuthi kuyini ukuphila okuphakade. Uthi ukuphila okuphakade kuukuba sazi ubaba osezulwini. Futhi wemzalwane kufanele ngoba siphila la emhlabeni, ngoba sikholwa sithi nje sisindisiwe sinokuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade ufakazi balokho ukuthi wena wazane noNkulunkulu. Kulento enginokuhlale ngisho ngayisho ngelinye ilanga ngithola ithuba evethini lokukhuluma ukuthi yabona ukuprofetha akusikho kwethu sonke kodwa singaprofetha sonke ebandleni. Kodwa ukuba umprofeti akusikho okwethu sonke. Njengoba kade ngisho nje bawufunda kwabeseFesu 4 khona abaphiwe ukuba abaprofeti. Kodwa ukuprofetha ngingaprofetha mina ngingesiye umprofeti. Into eyenza ukuthi ngiprofethe umoya ongcwele. Ukwazana noNkulunkulu kuyinto yawo wonke umuntu onjani okholwayo. Akusiyo into yabantu abathile ukuthi hayi obaphili ngoba baprofeta. Ukwazana noNkulunkulu okwabo thina okwethu nje ukuzothi ithamthatha sekuphelile okwakho nawe ukuthi wazane noNkulunkulu. Asikufuneni bazalwane ukuthi sazane nobani noNkulunkulu ngoba ukwazana noNkulunkulu kuwubufakazi bokuthi wena unokuphila okuphakade. Uma ungazani noNkulunkulu zibuza ukuthi unakho yini ukuphila okuphakade. Ngoba uzoba khona la endlini kanti uphelezela abantu abathile. Uhlala ufakaza mawuphezulu befakaza bethi thina sinokuphila okuphakade. Kodwa mawubuka impilo yakho ubufakazi bokuphila okuphakade akukho. Kodwa ke ngithemba bazalwane ngizokhuluma ngani ngokuphila. Uma uNkulunkulu sibuyela kuGenesis uma edala umuntu, umdala umuntu uyambumba, mayisembumbile uqala mdala owesifazane nowesilisa, bese ke buye sezobumba qala owesilisa. Mayisembumbile bese phefumulela umoya wakhe kuye bese bayini umphefumulo. Bese kuphuma umyalo. uNkulunkulu athi ningadli kulesi sihlahla. Odla kulesi sihlahla nizokwenza njani? Nizofa. Kukhona izihlahla eziwu2 ethinini yaseEdeni. Isihlahla sokwazi okuhle nokubi bese kuba isihlahla sokuphila okuphakade. Leso sokuphila okuphakade into engididayo sikhona. Kodwa bafikeni laba babili ukuthi beyodla kuso. Okuyisona sihlahla esasibekelwe ukuthi besidle. Kodwa lesi sokwazi okuhle nokubi isona bayosidla abasidlayo. Nayi-ke inkohliso kaSathane. uNkulunkulu badale ngani labantu ngomfanekiso wakhe. Kodwa uSathane mayesefika kubo uthi uNkulunkulu utheni ngalesi sihlahla sebeyasho lokho abakushoyo. Uthi into eyenza ukuthi asho lokho ukuthi uthi ninadlanini la ukuze nina nizokwazi kwenza njani ukufana naye. Bona ubafaka umqondo ukuthi abafani noNkulunkulu ekubeni uNkulunkulu ebadale ngomfanekiso wakhe. Yabona wena uzoyitshe yabona ungakhohliseki ukuthi ngoba wena ukwazi ukushaya alto sizuhlevana emzimbeni bese uyibeka lapha. Ungakhohliseki ukuthi abantu uma uqala ingoma uvamuka indlu yonke bese wena uyibeka lapha. Ngoba leyo nto leyo akusiye yakho kodwa leyo nto ingeka uNkulunkulu ukuthi kwakheke ibandla. Akukho wrong ukuhlabelela. Kuyinto eright khona abantu abavuselelekayo ngani ngokuhlabelela kodwa ungavumi uSathane akukhohlise ukuthi akutshela ukuthi wena kukhonzeki ungekho. Uya-ke bazalwane ngizokhuluma ngokuphila. Sebeyadla lesi sihlahla lesi sani sokwazi ukuhle nokubi. Angithi kwakuthiwe bazofa. Umbuzo wami uthi bafa yini sebedlile?
Uyebo noma cha? Abafa. Khona ngibezwa bethi abafa. bafa Okay, mina ngithi abafanga. Ngirong yini mina uma ngithi abafanga? Angikho wrong. Ukukabi angithi mina ngizokhuluma ngani ngokuphila. Kodwa i-foundational scripture yasemona yanamhlanje ukuphila okuphakathi. Labantu laba bathi sebedlile lapha etsimini bafa kodwa labantu laba abafanga. Yeah. Yabona kukhona ukufa kufike kube khona ukufa lokwasenyameni ukuthi sonke siyazi ukuthi sinosuku sizofa. Kube khona ukufa ukuthi uhamba kodwa ufile. Labantu mabesensimini yaseEden ukufa bakufa ilokho ukuthi bethi bephila kodwa befile. Yes. Kodwa ukuphila abakuphilayo ukuthi bayaphila besenyameni. Siye sihamba sonke. Bafa labantu bafa lokho ukuthi bafile bephila. Yini lenza ukuthi befe bephila? Isono. Yabona isono isona esenza ukuthi befe kodwa bebe bephila. Right? Baphila ke labantu kwazalwa. Awuthi ngisho le domo biyafika. Bebazalwana. Ngizokhuluma kakhulu kuyintsha. Yabona nihlala kakhulu ku TikTok. Angifuni ukukhuluma abantu abadala ngoba babuye bethatha kancane into esho umuntu ongaphansi kwabo. Ngikhuluma kuwe, yabo wena ubona ngathi ngimdala kuwe. Ngisho kuwe phela wena ubona ngathi ngimdala kuwe. Uyiqaphele into ekhulunywa ku-internet noma ngabe kusuka mhlawumbe futhi kwi-community neBhayibheli. iBhayibheli aliyiphikisi, iBhayibheli liyayiphendula. Ukuthi wena kufanele ubuze umbuzo ufune eBhayibhelini. Uyabuza omunye uthi angithi kwakukhona uAdam noEva. Manje uCain uma isiya kwelinye izwe wayesemtholaphi manje umfazi? iBhayibheli li-emphasize uAbel noCain. Kodwa mawufunda iBhayibheli uyathola ukuthi akusibo bobabili abantu abazalwa la. Umbuzo impendulo leyo uzoyithola kuphi eBhayibhelini. So uyiqaphele lento leyo ukuthi uzwe kuthiwa iBhayibheli liyayiphikisa, liyiphikisi, likuphendula umbuzo wena onawo. Ngiyabuya ke ngokuphi ngila ekuphileni okuphakathi. Uma sekuintroduceke isono umuntu yila umuntu efa khona kodwa ebenzani ephila. Mayisefika ukuthi uJesu mayisefika ufika usezokwenzani bazalwane? Usezosibuyisela kuNkulunkulu thina. Right? Siyavumelana ngithi lapho ukuthi uJesu uma ezofa nje ufela ukuthi sibuyiselwe kuNkulunkulu. Ukuphila ukhona ukuphila okuphakathi bese kuba khona ukuphila kwala emhlabeni. Ungathokoziswa ukuphila lokukwala emhlabeni ngoba khona ukuphila okuphakathi. Lokho kuphila okuphakathi asibekele ukuthi sikuphile sesingaphansi, sesifile lokho kufa lokho kuhlukana, lokho ukuthi uyongcwatshwa. Lokho kuphila okuphakathi ukuphila uhamba la emhlabeni. Awuthi ngiphile kahle. Ufike kube khona ukuphila. Lo mina ngiyaphila mina. Right. Bese kuba khona ukuphila okuphakathi. uJesu lokhu kuphila okuphakathi sikufuzela ukuthi si-experience sisasela emhlabeni. Yabona phezu kwalokho kuphila kwakho lokho okuphilayo kufanele uphile ukuphila kokuphila okuphakathi. Ingakho ethi mina ngizela ukuthi nibe nakho ukuphila kuchichile. Into esigcwalisela kulokhu kuphila ukuthi ngiyaphefumula njengamanje lokhu kuphila okuphakathi uJesu akuthini. Athi lokhu kukuphila okuphakathi ukwazana noBaba osezulwini. Angithi uma introduce isono etsimini yase-Eden kuba khona ukuhlukana komuntu noNkulunkulu ngenxa yani yesono. Leso kunena kade ekhuluma ngaso ukuthi isono siyavala impendulo kaNkulunkulu ukuthi asiphendule.
uyabhala ngithi umprofeti uIsaya uthi ngenxa yobubi benu izono zenu zibusithile ubuso benu. Uyabona leso sono leso isona esihlukanisa noNkulunkulu. uJesu uzele ukuthi ngalokho kuphila okuphakade bese sikwazi ukuthi siphile uNkulunkulu. Yabona masithi baba, yabona mina ngiyahleka phela ngoba lo mthandazo kuthiwa umthandazo omkhulu othi baba osezulwini, kodwa uyi-tradition, uyingoma. Ufana ney'ngoma ey'ningi enginokuthi uma ngilalela umuntu eyicula ngibona ukuthi lo muntu into akayiculayo uyicula ngokuthi wayezwa iculwa, ukhule iculwa, kodwa akayizwa ukuthi ithini. Yabona bazalwane masithi baba osezulwini, siphila kahle futhi siphila esikhathini la othi uma uthi uyabuka ku-TikTok umuntu emuzwe ethi deadbeat. Hawu, baba wakho ubaba kodwa i-deadbeat lo baba lo uthi hayi vele indaba yakhe. Thina uma sithi baba osezulwini isithandaza, mina ngibuza umbuzo wokuthi uyamazi lo baba omshoko, lo baba ocela kuyo uyamazi, noma ucela nje ngokuthi umthandazo onokuzwa uthandazo ukuthi kuthiwa baba osezulwini nawe bese uthi baba uneshow yini ukuthi ubaba wakho. Mbuzo mina lo enginawo ukuthi yini ekwenza ukuthi ubaba wakho. uNkulunkulu ubaba kubantu asebamukela uJesu. uJesu akabe umsindisi kuphela, kodwa uJesu empilweni yomuntu kufanele abe inkosi. Njengobaba empilweni yengane, ubaba akabe ubaba ngokuthi ngikuzele, angithi, kodwa ubaba uyaphelela ubaba bakhe ngokuthi abe khona enganeni yakhe. Ungangaba nawo amandla ukuthi mhlawumbe ingane uyenzele lokho ekucelayo, kodwa ubukhona bakho buyawenza umehluko. Wena uma uthi baba osezulwini ukhona yini kuwe? uJesu uzele ukuthi sibe nokuphila okuphakade, sibe nakho ukuphila. Kuyini ukuphila okuphakade? Ukuthi sazane noBaba osezulwini. Ukuphila okuphakade kuwukuthi sazi uNkulunkulu. Ukwazana noNkulunkulu ungamthathi bese ukwenza kube intenzima. Ukuthi uJesu uthi mayibhala uMpostoli Paul kwabaseRoma ngithi 8 mawufunda verse 10 11 uthi ukholwa ngenhliziyo kube ukulunga kuwe, kodwa kuphelele lapho bese uvuma ngomlomo kube ukusindisa. Labo bese beba ngabazelwe ngoNkulunkulu kanjani ngoJesu. Uma uJesu ungakamvumi wena ukuthi ungumsindisi wakho, uma ungakamvumi ngoba uvumi khona ukuphelelisayo ukuthi bese kuba ukuzalwa kwakho. Mawusuzelwe kusewubaba kuwe. Umbuzo wami ukuthi uyayikhumbula wena umvuma. Akusho ukuthi ungazi uzoma la ukuthi ngiyamvuma uJesu Kristu inkosi nomsindisi wakwamvuma uwena. Ukuphila okuphakade ukuthi sazi ubani ubaba osezulwini. Kodwa ke indlela abazalwane yokuthi sazi ubaba iqale eBhayibhelini. Ngoba izwi likaNkulunkulu lilotshiwe kuphi eBhayibhelini. Athi uMpostoli Paul mayibhala sengikhohle incwadi la soyibhala khona uthi konke lokho kwalotshwa ukuthi thina ngakho sifumana induduzo kulokho kwalotshwa. So angeke kulotshwe into ilotshwe ukuthi ichithe isizungu. Ukuthi ilotshwe ukuthi sithole induduzo kuwe, lokho kusho ukuthi kufanele ukuthi senze njani sifunde bazalwane. Ufunda iBhayibheli kuwumsebenzi hayi owamngeke, hayi wabafundisi, kodwa umsebenzi womzalwane ngomzalwane ngenhloso, hayi ngokuthi inhloso yokuzoshumayela. Hayi nje yabona ungakhohliseki. Mawufunda iBhayibheli awulifundeli ukuthi uzoma la uthi kuthule bandlele kube bonke abantu belalewe, kodwa inhloso ukuthi wazane nobaba osezulwini. Thema ngiqala ngathi mina into eyenza ukuthi ubabuzungu izola jatsheliso white ukuthi sithobele igama bese liphumile ukuthi kufaka uwhite. uNkulunkulu into ezokwenza ukuthi ngawe athokoze ukuthi into ebhalwe eBhayibhelini uyabonakala uyenza, hayi ukuthi uyayazi. Yabona mina ngiyazi ukuthi imoto ayisuki ugiya 1 ungawufakile nakhona ihandbrake iphezulu, kodwa ingasuka uma ungehlisa ihandbrake. Angisuye udriver kodwa mawukuthi indawo iyehlela phela bayinto ushayisa ukuthi kodwa ngisuye udriver, kodwa ngiyakwazi lokho. Angeke ngithi ngalokho engikwazi ngibuka abantu bekwenza bese ngithi mina sengudriver. iBhayibheli noma ubaba ngeke ubazi ngokuthi
unokubona abantu beprofetha bese uthi uyabazi ubaba ngeke ukuthi uyabazi ubaba ngokulalela intshumayelo bese uthi ngizwile entshumayeleni kuthiwe ubazi ubaba ngokuthi wenza intando ufundiswa uye njengoba ngisho ukuthi iBhayibheli aliphikisi kodwa iBhayibheli iyayiphendula imibuzo yakho. Amen. Mawufunda ngoLazaro nesicelo bayakhuluma kodwa basekho la emhlabeni baseyindaweni eziwuthula baningi uyakhulumani umuntu ofile lento kusho ukuthi sitshela ukuthi ukhona ukufa lokho ukuthi mina mangifa ngizongcwaba kodwa futhi uma sengivile ngizobe ngisaphila kodwa ngisaphili ngalomzimba lo. Uma abantu laba bebekholwa bevuswa sekubuya uJesu ngobe sebevuswele emzimbeni le ababelale bekuyo. Kodwa ke angifuni ukuya kulokhu kokubuya kaJesu nokuvuka. Ngisafuna ukukhuluma ngani ngokuphila nje lokhu ukuthi bafile thina sithi hayi rest in peace. Kodwa uyakhala isicebi sikhalela uLazaro ukuthi phela akaletha amanzi nakho ngisha. Letha amanzi nakho ngisha. Futhi labo bantu labo kukhona ukuphila kodwa lokho kuphila lokho akusikho ukuphila okune effect kuphi la ngoba thina sibezwa uyaqhela ukuthi ngicela mina ukuthi ngiye lapha ngiyokhuluma ukuthi hayi uma bengabezwa basakhona bayabezwa kanjani ababuya kwabafika futhi lawo bantu labo bayaphila kodwa ukuphila kwabo sekula abakhona. Hayi-ke mina into engiyibuzayo ngoba sikholwa bebazalwane sikholwela ukuthi kube njani lokhu kuphila okuphakade mina engikhuluma ngakho uJesu wathi mina ngizile ukuthi bebe nokuphila bebe nakho kuchichile yini indaba kufanele sibe nalokho kuphila lokho engani nje uma ngifa la emhlabeni kuyacaca ukuthi kusho ukuthi ngizobe ngisaphila kodwa ngendlela engasindlela engiphila ngayo manje yini umehluko ngalokhu kuphila lokhu uJesu asekulethayo manje indaba kufanele manje ngamukela uJesu abe ngumsindisi wami abe inkosi ngoba phela uma sengifile la ngizobe ngisaphila futhi kanti lokhu kuphila sengubukwayo nomehluko ukhona la kulinde khona isicelo uJesu akazela ukuthi ningayi khona la kulinde khona isicelo bese kuba khona la kulinde khona ubani uLazaro. uJesu webazalwane uzela ukuthi thina uma sifa la siyolinda la okwakunjani owakulinde khona uLazaro. Lokhu kuphila umphakathi njengoba bese ngeke ngasho into kufanele si experience la bese dlula siyophila lese singekho enyameni. Amen. Ngiyayenza senze. Amen. uJesu uzela ukuthi sibe nokuphila okuphakathi.
we do acknowledge that yes, we are alive, but this life that we are living is not enough, is not sufficient. Dictionary Lokuphila lokho esiphilayo akwanele ukuthi siyophila la uJesu afuna ukuthi siyophila khona. Khumbula ukuthi ngeke ngathi ensimini idini uma besebedle kulesihlahla owangafanele kudliwe kuso kwaba khona ukuhlukana phakathi kwabo noNkulunkulu ngenxa yesono. So ukuze sizokwazi ukuyolinda lapha kulinde khona uLazaro kufanele kususwe lesisono ngoba kulokhu kuphila okuphakathi kunjani kunobaba lapha ukuthi sazane nobani nobaba. So asikwazi ukwazana nobaba singanjani singalungisisiwe. Ukulungisiswa kuza ngani ngokukholwa kuJesu. Yayenza isenzo. uNkulunkulu masithi ungcwele bethi ngesilungu you are holy. Lokho kusho ukuthi kwehlukile. Wehlwe ngendlela yokuthi angekho ofana naye. uNkulunkulu ungcwele lokho ukuthi anganabala idoti alikho kuye. So wena ungazala kanjani noNkulunkulu usaselani usasenesona? Awukwazi ngoba lo muntu uhlukile. Uma mina nginodaka esandleni ngizoxhawula nangu siyacela isandla sakhe siklini akugethi usiyacela uzogcina. Kodwa uNkulunkulu ngoba sihlale sithi unjani ungcwele akashintshi akwazi phela ukuthi useyancola ngoba sithi akashintshi. Uma esezongcola futhi akasesiye noNkulunkulu iBhayibheli elithi unye ngoba kusho ukuthi usenjani useshintshile. uNkulunkulu ile number kwimath laba bazofunda imath nabayifundayo ukuthi uconstant. Mawubhala equation ikhona uyathanda uthandi kuzolokhu maku2 u2. uNkulunkulu ileyo number ukuze thina sizokwazi ukwazana naye. Ingakho sekuintroducewa iwundlu okungegazi layo sehlanzwa izono. Uma ufunda uyabona ukuthi sasingesilungu kodwa ke nginganibali nini abasefesi yasho ithi nani ngenaNkulunkulu linganathemba. Abantu bakaIsrael babengebelungu ngoba usuku nosuku kufanele ukuthi uyoxoxisela isono sakho. Angithi iBhayibheli liyasho lithi ongenasono uyakhohlisa. Futhi bona labantu babona imihla ngemihla. Awucabanga kule economy sakhalele letha ka 26 manje. Kufanele uyonikela ngemvu. Imvu mhlawumbe u3.5 manje. Kufanele uyonikela isono sokuthi wena kade uhleba ngodadewethu. Kufanele uyonikelela lokho ngemvu ka 3.5. Wayibona uNkulunkulu lento ukuthi hayi angenilethe manje into engumaphakade othi mawufunda incwadi yabaseHebheru uyathola ukuthi uJesu ukuphi usezulwini uyini uwumpristi nasezulwini usincosela imihla ngemihla. Ekwenza lokho yigazi elaphalala mayibethele ngoba sini sakha eni umzimba kaKristu oyibaba. Ebandleni azikho kwi-democracy ukuthi sihamba ngama-right sihamba ngokuthi sekufanele kubhalwe amapholisa athize kufanele kodwa sihamba imonarchy iyodwa inkosi. Uma ithi lokhu akwenziwa lokhu akwenziwa. Uma ithi lokhu kuyenziwa lokhu kufanele kwenziwe. Kodwa lokho singekwazi uma singakufuni ukwazi okufundwa inkosi. Ungasikhohlisi futhi ungasikhohlisi uthi uyokhola mhlazana mhlawumbe usuzofa ngoba ungafa namanje nje uthi ufothi yafuthi avele inhliziyo eqhele. Ukufa wazana akekho waziyo kusho iBhayibheli nje. Akekho waziyo yasazi. Ungathi ulele ungabusavuka. Wena ubuhlela ukuthi ngiyokhola mase ngina 50 letho ukholwa akusiye yabafana abancane. Wala bawuncane kunami mina ngikhuluma kuyo kakhulu. Bawubona ngathi umncane kimi ngisho kuwe. Ungalindi ukuthi uyozube na 30 bese kukholwa uyithatha serious lento enkolo ngoba ungafa nakusasa. Yabona bazalwane umuntu ophila ngokwentando kaNkulunkulu ningamkhaleli umehamba. Angiphiki ukuthi kukhona iminyaka ebekiwe eBhayibhelini ukuthi mhlawumbe umuntu uzophila 75 years. uJesu wathi kufezile afika na 40
kodwa injongo yokuphila kwakhe yayisiphelile. Okusho ukuthi iminyaka yokuphila emhlabeni ayinamsebenzi embusweni. Into enomsebenzi embusweni ukuthi injongo ngawe iyenzekile ngoba uphila. Ungafuni ukuphila uzube no 60 years. Mina ngibangathiwa nje mina bangathiwa injongo yami siphelile okuzokhuluma namhlanje lenkulumo kusasa ngiyahamba behlaya nenkosi niyothwetha umnene ngoba ngikwenzile ebengithunywe ukuthi ngizokwenza uma ukuthi kuyapheleliswa ngokuma kwami la. Ungafuni ukuphila 70 years kuze kube buhlungu amadolo kanti injongo kaNkulunkulu ngawo awukaqali nokuyiqala. uJesu waphila 33 years no half wahamba kodwa uthi esiphambanweni kufezile wayesefeze konke ngempilo yakhe. Ngizibazalane ngizokhuluma ngani ngokuphila la. Ukuphila kukhona ukuphila lokhu kwala emhlabeni ukuthi ngiyaphila bese kuba khona ukuphila okuphakathi. Kodwa futhi uma sifa webazalwane kuyahlukana sekukhona esihogweni oya endaweni yokulinda leya ngapha esihogweni. Bese kuba khona endaweni yokulinda leya ngapha ngasezulwini. Le yasesihogweni umfanekiso wesihogo ukuthi kuyoba kanjani bese kuthi le yasezulwini umfanekiso wasezulwini ukuthi kuyoba kanjani. Uma ufunda laphana kuLuka 16 mangaphosisi anginasiqiniseko kodwa uma ufunda ngoLazaro uLazaro nesicebi uLazaro wayehleli ngapha kuthiwa sesifubeni sika Abraham bese kuthi isicebi sahleli ngapha eceleni la kuthiwa khona kwahe. Kodwa sizokala isicebi isikhuluma sithi Abraham awuthumela wandoda phela yithi nje ucobhoza kancane noma umuntu kuyashisa la. Umbuzo wami ukuthi ke uyakhuluma nomuntu ofile.
Amen. Haleluya. Hayi sasa shaka ngokufundisa isinto isinto kahle. Kodwa ke bazalwane ngiyabuya ekhulumeni yakho. Amen. Mawufunda ngoLazaro nesiceli. Bayakhuluma kodwa basekho la emhlabeni. Baseyindaweni eziwuthula abaningi. Uyakhulumani umuntu ofile. Lento kushuthi sitshela ukuthi ukhona ukufa lokho ukuthi mina mangifa ngizongcwaba kodwa futhi uma sengivile ngizobe ngisaphila kodwa ngisaphili ngalomzimba lo. Uma abantu laba bebekholwa bevuswa sekubuya uJesu ngobe sebevuswele emzimbeni le ababelale bekuyo. Kodwa ke angifuni ukuya kulokhu kokubuya kaJesu nokuvuka. Ngisafuna ukukhuluma ngani ngokuphila nje lokhu ukuthi bafile thina sithi hayi rest in peace. Kodwa uyakhala isicebi sikhalela uLazaro ukuthi phela akaletha amanzi nakho ngisha. Letha amanzi nakho ngisha. Futhi labo bantu labo ukhona ukuphila kodwa lokho kuphila lokho akusikho ukuphila okune effect kuphi la ngoba thina sibezwa uyaqhela futhi ukuthi ngicela mina ukuthi ngiye lapha ngiyokhuluma ukuthi hayi uma bengabezwa basakhona bayabezwa kanjani ababuya kwabafile futhi lawo bantu labo bayaphila kodwa ukuphila kwabo sekula abakhona. Hayi mina into engiyibuzayo ngoba sikholwa webazalwane sikholwe ukuthi kube njani lokhu kuphila okuphakade mina engikhuluma ngakho uJesu wathi mina ngizile ukuthi bebe nokuphila bebe nakho ukuchichile. Yini indaba kufanele sibe nalokho kuphila lokho engani nje uma ngifa la emhlabeni kuyacaca ukuthi kushuthi ngizobe ngisaphila kodwa ngendlela engasindlela engiphila ngayo manje yini umehluko ngalokho kuphila lokhu uJesu asekulethayo manje. Indaba kufanele manje ngamukela uJesu abe umsindisi wami abeyinkosi ngoba phela uma sengifile la ngizobe ngisaphila futhi kanti lokho kuphila sekubukwani nomehluko ukhona la kulinde khona isiceli. uJesu akazela ukuthi ningayi khona la kulinde khona isiceli bese kuba khona la kulinde khona ubani uLazaro. uJesu webazalwane uzela ukuthi thina uma sifa la siyolinda la okwakunjani owakulinde khona uLazaro. Lokhu kuphila okuphakade njengoba bese ngeke ngasho into kufanele si experience la bese dlula siyophila lese singekho enyameni. Ngiyayenza senze. uJesu uzela ukuthi sibe nokuphila okuphakade. We do acknowledge that yes, we are alive, but this life that we are living is not enough, is not sufficient. Dictionary Lokuphila lokho esiphilayo afanele ukuthi siyophila la uJesu afuna ukuthi siyophila khona. Khumbula ukuthi ngeke ngathi ensimini idini uma bese bedle kulesihlahla owangafanele kudliwe kuso kwaba khona ukuhlukana phakathi kwabo noNkulunkulu ngenxa yesono. So ukuze sizokwazi ukuyolinda lapha kulinde khona uLazaro kufanele kususwe lesisono ngoba kulokhu kuphila okuphakade kunjani kunobaba lapha ukuthi sazane nobani nobaba. So asikwazi ukwazana nobaba singanjani singalungisisile. Ukulungisiswa kuza ngani ngokukholwa kuJesu. Ngiyayenza senze. uNkulunkulu masithi ungcwele bethi ngesilungu you are holy. Lokho kusho ukuthi kwehlukile. Wehlwe ngendlela yokuthi akekho ofana naye. uNkulunkulu ungcwele lokho ukuthi akanabala idoti alikho kuye. So wena ungazala kanjani noNkulunkulu usaselani usasenesono? Awukwazi ngoba lo muntu uhlukile. Uma mina nginodaka esandleni ngizoxhawula nangu siyacela isandla sakhe siclean akugethi usiyacela uzongcola
kodwa uNkulunkulu ngoba sihlale sithi unjani ungcwele akashintshi akwazi phela ukuthi useyancola ngoba sithi akashintshi uma esezongcola futhi akasesiye noNkulunkulu iBhayibheli elithi uwunye ngoba kusho ukuthi usenjani useshintshile uNkulunkulu ile number kwi-maths laba bazofunda i-maths nabayifundayo ukuthi i-constant mawubhala equation ikhona uyathanda uthandi kuzolokhu maku2 u2 uNkulunkulu ileyo number ukuze thina sizokwazi ukwazana naye ingakho sekuintroducewa iwundlu okungegazi layo sihlanzwa izono uma ufunda umyalo ukuthi igazi ningalingi nize lidle uthi oyolidla lelo gazi uyohlukaniswa futhi uyokhishwa kwabaka Israel ngoba Israel sizwe esensingathetha manje esiyilo namhlanje ngiyayenza sense kodwa ke ake ngibuyele la uthi ningalinge nize lilidle igazi into eyenza ukuthi athi ningalidli igazi uma esebhala kwaba Leviticus angisazi Leviticus ba kodwa ikhona futhi mawufunda uGenesis 3 koNoah uyabayala ukuthi uthi ningalidli igazi ngoba kulo kukhona ini umphefumulo igazi egazini kukhona ini umphefumulo ngithanda mawusifunda ngesingisi ithi ngesingisi there is life in the blood futhi uJesu uma echitha igazi lakhe laphana uchitha igazi uchitha ukuphila ngenxa yakho uJesu uthenga ukuphila kwakho ngokuphila kwakhe ingakho sithi sathengwa ngenani elikhulu ngoba sathengwa ngokuphila kodwa ukuphila kuyathenga ngoba sathengwa ngokuphila hayi igazi liliquid liyasala la emhlabeni kodwa into enza ukuthi igazi likaJesu libe valuable ukuphila umphefumulo wakhe athi mawufunda iBhayibheli uyathola ukuthi uma umphostoli uma uPilate egeza izandla uyigeza ngoba akalitholi icala kulowo muntu wena uthengwe ngeilane elikhulu leyo mpilo leyo enginacala wena unecala uthengwe ngaleyo mpilo enjani engenacala ukuphila lokho uJesu asithenge ngakho usithengela ukuthi ke nathi bese siphila lokho kuphila okungenacala kanjani ke siphila ukuphila okungenacala ngoba phela sitshelwe imihla ngemihla ukuthi sizulu into eyenza ukuthi sikwazi ukuphila ukuphila okungenacala kunomuntu oyedwa ngoba kasiyinto kodwa umuntu ngoba uyakwazi ukukhuluma umoya engcwele uthi uJesu sengiyahamba mina kodwa ukhona engiza kumthuma ngeke uthume into kodwa uthethunywayo umuntu ethumeka uthi khona uzomthuma loyo uyokuniholela eqinisweni lonke athi ohlale okhulume phambi kwami olungileyo uyafuna ukwazi umoya engcwele mnikeza umsebenzi empilweni yakho ukuthi akunikeze ukwazi ngoba umsebenzi wakhe ukukholela eqinisweni akaze la ngomoya engcwele ukuthi sizoprofeta kuphela kodwa ukuthi siholeleke eqinisweni yabona umbhalo uJesu mawufunda iBhayibheli uzokunaka lokhu ukuthi uJesu akakaze akhuluma ngokufa kwakhe kuqala bengakaqondi ukuthi ubani ethi unguKristu the moment uphethe ethi kuJesu wena unguKristu mawusufunda ngisho ngafunda kuMatthew noma ngafunda kuJohn noma ngafunda kuLuke noma ngafunda kuMark kodwa mayisethe wena unguKristu yila uJesu esekhuluma khona ukuthi uzawukufa kanjani before kungakafiki hloko ukuthi unguKristu akakhulumi ngokufa yini ke ngikhulume ngalento yokuthi unguKristu uma uPetru ethi unguKristu uJesu yasho ukuthi lento ayishoyo yambuliwe kuwe yes lento ayisho uPetru akayishongo ngokuhlakanipha ukuthi uyigenius uintelligent kodwa kwasekusebenze umoya kuye ukuthi umnikeze ukuqonda kwalokho
Uma ufunda uLuka 24 iBhayibheli lisivezela ukuthi uJesu wabe sevula ingqondo zabo ukuba beqonde imibhalo. Leyo mbhalo le abayiqondanga before ngoba wayengakabavuli ingqondo ngombhalo ukuba beqonde. Usho ukuthi umuntu ozokunikeza ukuqonda ngeBhayibheli umoya engcwele. Kodwa back to square one. Umoya engcwele uzoba nawo ungakakufumani lokuphila okuphakathi. Njoba ngisho ukuphila okuphakathi uba sazi ubaba ungumoya, siyahlabela sithi ubaba ungumoya. Ngeke ukuxhumane nomoya ngenyama, kodwa bayilo ukuthi wena ube kumoya ukuze uzoxhumana nomoya. Uzoxhumana kanjani nobaba ongumoya ungekho umoya kuwe okwenza okunikeza igunya lokuthi uye kubaba? Amen. Angifuni ikhohlwe lethu. uNkulunkulu uNkulunkulu othembekile ngoba akashintsha. Ngoba engcwele wayekade engcwele 12 billion years ago. Masithi moya ongcwele. Ungcwele lokumoya ongcwele ucorresponda nenature kaNkulunkulu ukuthi ungcwele. Umoya engcwele esekuwe ufana nomuntu ophethe isikhiye sokuyovula eminyango ngoba uphethe isikhiye vele sibekelwe ukusebenza kuleyo door handle leyo ngoba siyafitha kuleyo door handle leyo. Angisho ukuthi uNkulunkulu umnyango uzothi usuphelele wathi uNkulunkulu umnyango. Ngenza umzekelo ukuthi ngoba ungcwele kaMoya engcwele sifumana ukuthi sibe nobudlelwane nobani nobaba. Bali ngomoya kodwa kusimo bonke omoya bazokwazi ukuthi bekwenze ube nobudlelwane nobaba osezulwini ngoba abanye bomoya banjani abekho ngcwele bangcolile. Umoya ozokwenza ukuthi ube nobudlelwane nobaba umoya ongcwele ngoba uyafana nobaba. Ukuphila okuphakathi bazalwane akusiyo into yokuthi uma sesingane kwethu, kodwa ukuthi siqale sisasela size siye ngale kwethu. uPaul uyabhala, sengikhohle ukuthi ubhala kuphi kodwa incwadi nje leke yavulwe eGoli. Ubhalela amadoda, ubhalela uEvetiku, ubhalela noSintike bangawabhedila amagama. Uthi bebe umqondo munye uyabayana. Kodwa bezalwane ngabona makuvela uqhekeko phakathi kwabantu abawu2. Lelo qhekeko kudala ukuthi asiboni ngomqondo munye. So ungangiyala kanjani ukuthi sibe umqondo munye sivele sehlukene? Kufanele kube khona into ehlanganisayo thina ibandla ngoba singabantu nje abangafani. Khona umuntu waseGoli ucabanga ngendlela eGoli okuphatha ngayo, khona umuntu waseMondo ucabanga ngendlela yaseMondo, owaseThekwini ucabanga ngendlela yaseThekwini, waseDala ucabanga ngendlela yaseDala. Kodwa ukuze sonke mase sifika la sikhuluma into eyodwa kufanele kube khona umoya engcwele ozosinikeza kuqonda kunye singabazalwane. Lokho kuyinjongo kaNkulunkulu ngebandla. Yingakho abanye abaphiphi ozokufundisa. Ukufundisa akusiyinto ethola uhambe emgwaqweni kodwa isiphiwo. Isiphiwo usitheki. Ukuba umpostoli ukutheki, ukuba umprofeta ukutheki, kodwa yinto ophiwe yona ngokuthi wena usunokuphila okuphakathi kuwe. Into yami la unganeliseki mzalwane. Unganeliswa ukuthi uyaphila emhlabeni. Unganeliswa ukuthi uhamba ngeJeto. Unganeliswa ukuthi uhamba ngeHaval, uhamba ngeHaval V6. Unganeliswa ukuthi uhamba ngeJolion Pro. Unganeliswa ukuthi uhamba nge1 series noma uhamba ngeRumion. Akuphelele lokho. Kuphila impela ukuthi uhamba ngeGD6. Ukuphila impela. Kodwa kulokho kuphila kuyadlula. Kukhona ukuphila ofanele ukuphile unalezo zinto lezo. Uma uPaul eyala uSintike nomunye
2 minutes manje. Kodwa bazalwane ebile engizokudlulisa ukuthi ulokhu kuphila esiphilayo njengoba siphezulu. Ukhona ukuphila ekufanele siphile ngalokho kuphila. Wabona uJesu uthi mawufunda kuMathewu ethubelela sentabeni uthi jabulani uma nizingelwa ngenxa yami, uthi thokozani uma nithukwa ngenxa yami. Umuntu ongakholwa ngikwazi ukuthi ngingathokoza bengifunda phansi phezulu. Angikwazi ukuthi ngingathokoza bengithuka. Kodwa leyo into eyenza ukuthi uthokoze uthukwa ukuthi sekukhona ukuphila. Okuphezulu kwalokho ukuphila lokhu okuphilayo, okuphila okuphakade, ukwazi ukuthi uhleke nanoma kufanele ukuthi ukhale, okwazi ukuthi uboshiwe upholi nosile etilongweni kodwa uhlabelele udumisa uNkulunkulu. Into eyenza lokho ukuphila okuphakade ukuthi angingenanga nje ngifuna ukwenza honors kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungcwele bese ngithembele kuye ukuthi imali registration uzokwenza umlilo kodwa ngizamdumisa uNkulunkulu. Into eyenza lokho ukuphila okuphakade. Bazalwane, ukuphila okuphakade akuphelele ekutheni ukuphila after ithuna, kodwa ukuphila kufanele uqale usasela emhlabeni uze uye ngale kwethuna, ukuze ungekhale njengesicebi lesi esasesikhalela uLazaro ukuthi phela kalethe azothi gcubu. Ungakhohlisa mzalwane wami, uyitshela ukuthi ngoba sila siyadlala uma kukhulunywa ngoJesu kuyadlala. Uyobona usungale ukuthi kwangadlala. Angisho ukuthi andikholwa njengoba bengishilo ngithe ngizokhuluma njengabantu abangazi lutho. Bekuyilokho bazalwane asifunele ukuphila okuphakade kuJesu inkosi ithela umusa. Amen.
manje msomi. Yambe. Lokuthi nginikele. Lesizalomnika le.